Molweni nginibingelele kuzo zonke izindawo. Igama lami nguVusi Mavusana, intatheli edumile ke lapha bafowethu. Namhlanje ke ngiphethe insizwa bafowethu, asiqali ukuyiphatha lensizwa kule channel. Nangonyaka ophelile bafowethu besinayo kule channel. Singelutho kodwa yavuma ukuthi ke ibe nathi. Namhlanje futhi sinayo bafowethu. Bhuti wami ucevuzile uyaphila? Ngiyaphila bhuti, khamba kanjani? Hayi siyaphila mfowethu. Namfowethu ngale nje mfowethu ukuthi silokhu sanda kakhulu mfowethu, ngizocela nje mfowethu uchazele abantu mfowethu ngomcimbi okuwona ukuthi ukuphi umcimbi ke namhlanje ejozini, ngoba sasikhuluma komunye umcimbi namhlanje sikomunye umcimbi. Yebo, no bafowethu ucevuzile lo wakamchunu le mbangene esigodini sasofa Simba. Namhlanje sila ejozini, ijozini Dam Music Festival. Size khona sizojabulisa abantu njengoba kuyifestival. Umcimbi lo obukeka umuhle kakhulu uyaqala kulonyaka. Ubukeka sengathi uzoba nesasa kakhulu, abantu basejozini babuke bejabulile. Siyabonga nje kuba bonke abahleli abenza ukuthi lo mcimbi ube impumelelo. Siyafisa futhi sengathi ungakhula nangonyaka ozayo siphinde sibe nawo. Abantu bakuthanda cevuzile ejozini mfowethu, awuveli nje udlale nje bagodole, ngoba kuyenzeka ukuthi phela kwesinye isikhathi angene nje umculo abantu bavele beyithulele. Ngibona into eyenzeka lapha estage mfowethu, bayayithanda ingoma igwinya lami ngemamfuze. Mfowethu uthini ngale ngoma mfowethu? Uthema usugcina nje ngabona ukuthi hayi usoshaya khona. Abantu abathandi ucevuzile kodwa bathanda ingoma yakhe. Ngoba kuba nenkinga abantu mase bethanda isiqu sakho, umsebenzi wakho usulandela ngemuva. Kufanele kube yiyona into ebathokozisayo lo obenzela yona. So ngicabanga ukuthi mfowethu lokhu ngafika emculweni akukaze kubonakala ucevuzile eshona phansi kuphela, ngilokhu ngiphakame njalo. So i-album yami njoba iphumile nge-28 October kubukeka beyithakasela kakhulu abantu. Njengoba usho nje ukuthi ngiyigunya lakho dalo wami ngemamfuze bayithanda kakhulu, kanye naletho wangishela ngiyiphuzela kunjalo nje. Namfowethu engikubonile ke lokucevuzile, ngibonile ukuthi ngathi kulonyaka uthe kunyuka kakhulu izinga lokuqashwa. Ngithena ngiyabona namhlanje khona la usuka khona njengoba namhlanje sinawe la ebusuku. Impela ngisuka enkandla njengoba sengifikela ejozini. Hayi manje sengiyophumula ke then kusasa sivukela khona futhi mthathe imicimbi kusasa. Yebo mfowethu. Kuthi nje mhlawumbe kubahleli bemicimbi nje mfowethu ukubonga nje ukuthi bakweseke kanjena mfowethu, ngoba phela sithi isikhathi ucevuzile akuyena umuntu wamanje, akuyena umuntu ofika manje emculweni. Kubo bonke nje abahleli bemicimbi, ngaba omasipala ama-private organizers, ngiyabonga kakhulu ukuthi ngaso sonke isikhathi makukhona abakuhlelayo bengamkhohlwa ucevuzile. Nafowethu ukuphinda futhi usicelele mfowethu, ngoba ngathini mfowethu nangonyaka ophelile wasicelela ukuthi abantu besikhuphule sikhule nje, namanje siyakhula mfowethu. Siyacela futhi mfowethu uphinde usicelela abalandeli ukuthi besilandele la kuMkhanya Kude TV. Bafowethu niyazi ukuthi akekho umuntu oqala into engenayo inhloso yokukhula. Nengane maniplanile nabazali ukuthi nifuna ukuthola ingane, nisuke ninenhloso kusasa ukuthi lo ngane leyo ikhule. So ke ngiyacela noMkhanya Kude TV ni subscribe ku YouTube ikhule i-channel yawo, niphinde futhi kanjalo nakucevuzile lapha ku YouTube ni subscribe ekhule wonke ama channel. Siyabonga bafowethu, sekhulumile kucevuzile. Siyabonga kakhulu nje bafowethu ukuthi nisilandele wonke ama platform, siyi channel ehamba phambili. Siyabonga.